Amaqhawe ayelele inkululeko alala, lawa-ke asala okunjengomama uWinnie Madikizela Mandela bambona ukuthi she is a woman, akanayo iphawu engaka yokulwa, bamjikela, bathi sebemjikelile-ke bamenza njengomuntu wesifazane omubi, ongekho right, oqabulana namadoda, njengoba nje iy'thombe zakhe bezithrendiswa la khona ezotholakala eqabulana nomuntu wesilisa, ukuthi kwakufanele simbone njengomuntu wesifazane ongalungile. Sibone ukuthi ngakho ubaba uMandela amdivosa, kanti cha, wayetsheliwe nje ukuthi akamdivorce, and then mese eba vulnerable because uzobe seyedwa. Mese kuzoba oChrizani nabo ababulawa beza ne-socialism, naye-ke bambulala, baphinde futhi babulala noLucky Dube owayecula ethi Shembe is the way. Bambulala-ke naye ngoba wayezoletha ushintsho ukuthi cha, sidinga inhlambuluko, kudinga ukuhlanjululwa kwabantu, kudinga ukuhlanjululwa kwezidalwa, kudinga ukuthi kulandwe abantu abafele emahlane, kudinga ukuthi kulandwe abantu abafele entabeni, kudinga ukuthi kukhonekthwe noNkulunkulu ngendlela yesintu sakaShembe. Ize-ke phela-ke abantu behlukene, khona abantu abamanzi, khona abantu abe-earth, khona abantu bakamoya, abantu abayizayoni, but uShembe-ke uveza isintu kakhulu. Ingakho kuthiwa-ke Shembe is the way, uyena oveza-ke inhlambuluko kakhulu ekutheni abantu bayahlanjululwa. Ngisho ngakuthiwa abashone ngengozi, ngisho ngakuthiwa abaxabana emndenini, iyadinga ukuhlanjululwa leyo yinto ukuze kuzoba ne-connection phakathi-ke kwabantu, naphakathi kwethongo, naphakathi kukaNkulunkulu. Bambulala-ke, basala-ke babusa-ke, njengoba bebusa-ke njengamanje bebhizi bezenzela izinto zabo, beshaya sengazi ukuthi-ke bayasisiza kanti bayasibulala, bayasicindezela. Thina sibona ngazuthi-ke umhlaba osicindezelayo noma abanye abantu abasicindezelayo, ekubeni vele siyacindezeleka. Inkululeko sayinikwa ngoba sebene-show ukuthi kunama-agent aloke-ke eshumayela iBhayibheli ukuthi kungahlatshwa, ashumayela iBhayibheli lokuthi abantu bangahlanjululwa, ashumayela iBhayibheli lokuthi izulu lile la kungaziwa khona, ashumayela iBhayibheli lokuthi abantu basemakhaya bayaluswa imvana, abasalamba, abasomi. Ama-agent aloke eshumayelile ukuthi abantu abangasekho abasekho nje as-total, kusho ukuthi abasa-exist. Base bene-show, beprovile futhi ukuthi iyasebenza into yabo. Kanjalo futhi nezangoma nezinyanga base bene-show ukuthi ziyakwazi ukuvala labantu laba abashona ngengozi nabayinkinga emndenini, nokuthi bayakwazi ukuthi bafundise nabo ezinye inyanga, bayafundisa nabanye ezinye izangoma ekutheni-ke fanele bavale abantu, fanele balahle abantu, bababone ezizilwane, babalahle ngoba bengabahlambululi, ngoba baletha imikhokha emibi ekhaya. Base bene-show ukuthi iyasebenza into yabo, bene-show ukuthi okay, izimpi-ke sezingama manje, sekuzoliwa psychologically ngokudungwa kwethu kwemqondo, ngoba umqondo mawudungiwe kuthatha isikhathi. I-hypnosis mayiyenzekile, mawulokhu hypnotizwa njalo njalo, njengoba kiwe emasontweni every Sunday uyo-hypnotizwa, kuthiwa abantu bakini abasekho, abantu bakini abalamba, boma besweli baluswa imvana, u-hypnotized ngaleso sikhathi, usabhiliva, ngisho uzibona iy'nkinga ukuthi zikhona, uzibona ukuthi inqubekela phambili ayikho, but usakholelwa-ke kulolo lwazi lolutholayo, noluvuselela isonto nesonto, noma uye enyangeni futhi la usizakala khona ngokwesintu. Ziloke zishilo nje ukuthi laba babi baxoshe, usondeze laba bahle, ngoba laba babi baza kuqala uma ushisa impepho noma ukhonektha nethongo. Abasho ukuthi njengoba beza nje kuqala bazoblokha i-communication, bazoblokha ukuxhumana phakathi kwethongo noNkulunkulu nawe.
baneshow ukuthi isiyasebenza, iyona nto esazosebenza, isebenze kuze kube imanje, njengoba siku-32 years we-democracy isasebenza, sisakholela kuyona, sisathuka ushembe, sisathuka isintu sethu, sisathuka izinto okungezethu, ngenxa yokuthi nje akuphumi i-hypnosis esahypnotizwa ngayo. Isikhathi-ke manje sokuthi sishintshe isimo sethu, kuze akekho ozoshintsha, akekho ozimisela ukukushintshela isimo. Uwena okumele ushintshe isimo sakho, uwena okumele ushintshe impilo yakho ukuze uzothola i-direction empilweni.